Athobekile amanxeba emindenini eyishiyagalolunye eyashonelwa yizihlobo eCato zisocongwa amaphoyisa ombuso wobandlululo ngo-1961. Izisulu ezaziwa ngeCator Manor Nine zalengiswa eminyakeni engamashumi ayisithupha eyedlule kulandela ukugwetshwa isigwebo sentambo. Ungqongqoshe wezamajele nokuhlunyeleliswa kwezimilo uLamola unikeze Imindeni amathambo ambiwe alezisulu. Ngesonto lwangomhla ka-24 kuMasingana ngo-1960 amaphoyisa agasela lapha eMkhumbane. Emva kwalokho kwabe seqala izinxushunxushu phakathi kwawo kanye namalungu omphakathi. Amaphoyisa abe esedubula abulala isakhamuzi salapha. Lokho ke kwasusa uthuthuva amalungu omphakathi abe eseziphiniselela abulala amaphoyisa ayishiyagalolunye. Kwaboshwa abantu abangama-300 emva kwalesigameko. Abayisishiyagalolunye babe sebebulawa ke uhulumeni wobandlululo bangcwatshwa ePitoli. Emva kweminyaka engamashumi ayisithupha abuyisiwe amathambo alabo ababengamalungu alomphakathi. Lolu suku luzovuselela umlilo ngomkhumbane ukuthi abantu basemkhumbane bayahlupheka, abantu basemkhumbane bashawa izifo, abantu basemkhumbane abasebenzi, abantu basemkhumbane abayitholi insiza kusebenza noma insiza i-service delivery. Ungqongqoshe uLamola uthi isihluku esenzeka ngesikhathi kubulawa lezakhamuzi kumele singaphinde senzeke. We are in an intensely violent society and we seem to have reconciled ourselves with the idea that the only way we can resolve conflicts amongst ourselves is through violence. The effects of this are evident and they are all for us to see. The execution of political prisoners was central to the apartheid regime's strategy to defend and maintain their ill system. But the apartheid also dehumanized itself and its own very beneficiary. Amathambo abo aphinde angcwatshwa eHeroes Acre eChesterville. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.